ushaka wawamosha mazulu ngobubi, umntu wabengathi ninja turtles. Okay, udansa kahle manje, wayisandla siphithizela kangaka emakhaleni. Nisivusapke lesikomota, engathi lesikomota, siyathanda ukudlala ngempumulo. Ngiyaqala ukubona sikomota no Tony Dayman umuntu oyedwa, iyalikopi ifinyila lento. Ilikopa ngebiti sikomota samafinyila kelesi, mkhuba kaguloka. Umfoka benu makhala ntibane lo seni nasonani sikomota, sithi nina lapho ekhazeni. Okushuthi 9 plus lesikomota eLimpopo. Angivini sikomota is a group of people, kanti nabalanda kuphila abantu. Hayibo, what is this Nkosi yami? Or must I investigate? Give me pay.